Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela ukuvuleka ngomkhuleko kubo bonke abantu abalalele njengamanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba wethu osezulwini, masilingcwelise igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho yenziwe ezimpilweni zethu sisemhlabeni. Siyakucela Nkosi ukuba kwande uthando ezimpilweni zethu naseyinhlizweni zethu siphila emhlabeni. Kuze intando yakho sikwazi ukulizwa izwi lakho Nkosi lihlale ngaphakathi ngokomoya. Siholwe nguwena moya ongcwele. Umbule izwi eliwisinkwa semihla ngemihla. Sikhulekela Nkosi bonke laba bazozwa izwi lakho likhulunywa emadlebeni abo, ukuba ulethe umoya wokuphenduka enhlizweni zabo. Bamkele izwi lakho eliyona indlela nokukhanya nembewu ezotshalwa njengamanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, okuyena okuphila kwethu, okuyena ozile ngokukhanya, ukuba yiloyo naloyo ozozwa njengamanje izwi likhanye ngaphakathi enhlizweni yakhe. Nalabo abagulayo Nkosi lifike libaphilise, ngoba igama lakho linamandla okuphilisa bonke abantu abagulayo. Makube Nkosi ibo bonke abazoyizwa lentshumayelo njengamanje abangekho right Nkosi, ufike wena ubaphilise, ngoba izwi lakho liyaphilisa kulabo abangaphilile. Siyacela-ke Nkosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, yena ongumqali nomphelelisi wezimpilo zethu, ayenziwe intando yakho njengamanje Nkosi uJesu, kuze kube yilaba abangezwa Nkosi izwi lakho lifike libavule indlebe, lilethe ukuqonda ezimpilweni zabo, balamkele ivangeli, basindiswe, ngoba intando yakho akukhona ukuba abantu babhubhe emhlabeni kodwa ukuba beze ekuphendukeni. Siyabonga-ke Nkosi, sithi intando yakho mayenziwe manje naphakade. Amen. Socela bazalwane kubo bonke abantu abalalele, sheshisa uthatha iBhayibheli lakho, ikakhulukazi uthi uyakholwa wena ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi nokuthi wakufela. Ilona thuba leli lokuthi ube nokuqonda nokuthi imibhalo imbulwe kuwena uhambe ngokukholwa. Nakubo bonke-ke abantu abangakholwa kodwa bathanda ukwazi ukuthi kuyini ukukholwa, sheshisa uthatha iBhayibheli elikhona endlini. Mungenalo iBhayibheli, downloada ngefoni yakho i-app yeBhayibheli. uJesu mayithinta njengamanje inhliziyo yakho, udownloade kuze sizoba nokuqonda sonke masifunda samsane kanye kanye. Amen. Angihambi ngedwa-ke, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Over to you Nonda. Amen. Sinibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu, umusa nothando nokubekezela okukuye kanye nolwazi nokuhlakanipha kwakhe okungukukhanya, okuyikho okuletha ukuphila, okunguye owakhanya, owaletha ukukhanya ebumnyameni. Namanje izwi lakhe lisalokhu likhanyisa ezinhliziyweni zalabo abalamukelayo izwi elingukukhanya. Silokhu sithule lobo bufakazi ukuthi munye uNkulunkulu, ongenayo umphelezeli, ongenambonisi, ongenayo umhlangabezi, uzakhele umhlaba nezulu nakho konke okuphakathi ngezikhwepha zakhe, akekho wamlekelela. Amen. Konke kwakhela udumo lwakhe, singudumo lwakhe uma senza intando yakhe, siyamdumisa and siyamjabulisa. Namanje na-ke silokhu sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abanika izwi lokuphila ukuze basishiye nomqulu wencwadi esiyibiza ngeBhayibheli noma incwadi engcwele, ukuze sibe nokuqonda izindlela zikaNkulunkulu, sazi ukuthi yini intando kaNkulunkulu kusukela ekuqaleni kuze kube namhlanje kuya phambili.
Sibonga uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu okuyiyo eyashiya nobufakazi ngabapostoli eyabakhetha ukuthi benabo ukuze bazi imfihlakalo yezulu bambulelwe mase benikwa isiphiwo sikamoya oyingcwele ukuze abantu bathole ukuphila okuphakade okuNkulunkulu. Amen. Namanje sinikiwe ithuba nomusa ngokuba yena kuthiwa weza ngomusa neqiniso. Lokho kubufakazi okufakazelwa imbhalo kulabo abakholwayo ngokuba izwi lingukuphila kulabo abakholwayo. Yes, Lord. Kodwa kulabo ababhujwayo liwubula. Hallelujah. Thina-ke sifuna amandla okuphila okuphakade ngoba abantu abaningi bazitshela ukuthi uma sowufa sekuphelile sozohamba uyohlala namadlozi akini lapha nihlatshelwe. Lokho kungubula ngezinga eliphakeme eleqile ngokuba akekho umuntu owadalwa idlozi ungazikhohlisi. Yes, Lord. Yes, Lord. Akekho umuntu owadalwa idlozi, akekho umuntu owadalwa isangoma nenyanga. Izinto abazenzayo nje ukwakha amadimoni nokuthakatha nokwakha konke ukungcola ukuze bagcwalise izinkanuko zabo zokuholwa umoya wokudukiswa. Bakha wonke amacebo enkohliso. Kahle hle bagcwele umoya wenkohliso. Ingakho incwadi ithi ningadukiswa. Yes, Lord. Bonke abantu abenza ukungcola nokungalungi abanandawo embusweni kaNkulunkulu. So iBhayibheli ilona eliphethe bonke ubufakazi. Ingakho sishumayela ngeBhayibheli ngokuba asikhulumi ukuhlakanipha kwethu kodwa sikhuluma lokhu umoya oyingcwele yakwambulayo ekumele sikwazi sikushumayele sifundise ngakho abantu ngokuba simelwe ukuthi senze intando kaNkulunkulu. Yasho njalo ingilosi ikhipha abapostoli ejele yathi sibakhiphile yathi hambani nofundisa abantu ngezwi. Yes, Lord. Ngalempilo lesiphilayo. So izwi ilona elimele lifundiswe hayi ngendlela yokuthi abantu baliphange bazenzele ukukhoshosho ngoba naku befuna ukwenza inzuzo. Abafundisi abaningi bashumayela ivangeli ukuze bona bathole udumo. Uma kuthi abukusisa nje abafundisi benu bonke bafuna udumo, yibona abadumile, uNkulunkulu akadunyiswa and uNkulunkulu ilonto iyamcasula ukuthi abantu bathatha udumo balenza olwabo. Kodwa asho kahle uthi yebo ningoNkulunkulu ningamadodana ophezukonke kodwa niyakufa. Uyacabanga ukuzenza uNkulunkulu phakathi kwabantu uzenze engazi ukuthi wena usomandla kanti uzakufa. Kuphele ngawe nangakho konke ukuhlakanipha lokho uzitshela ukuthi unako. Uhambe uyobhekana noNkulunkulu okuyena ophila okuphakade ngamacala akho wenzile emhlabeni. Uyazazi wena sonakali. Inhliziyo yakhe iyakutshela ukuthi wena levangeli olushumayelayo akulona yeqiniso. Ulifake isu 8 walimixa wafaka ushukela wafaka amanzi wawenza umbhubhudlo akuseyona igospel yeqiniso. Uthi uJesu Kristu thina singusawoti wezwe. Siyisibani. Nina ke anisesona isibani nina senizenza ukukhanya nezingilosi zobumnyama nisebenzela izisu zenu. Yasho incwadi ukuthi ke singathuki singamangali ngokuba nengilosi zikaSathane naye uSathane uqobo lwakhe uzenza ingilosi yokukhanya. Ngakho ke nezisebenzi zakhe zikumelwe ukuthi zenze lokhu ubabwabo uSathane abafundisa khona ngokuba ingane ifunza uyise. Yes, Lord. Bese ifuna ukuhamba ezinyathelweni zikayise. Abafundisi abaningi bakhethe ukuba amadodana namadodakazi bakaSathane. Bangafuna ukuthi bahambe ngendlela kaNkulunkulu eqondile kuyiyona eletha ukuphila.
iyasho incwadi ukuthi incane indlela noma singene ngesango elincane ngoba leli likhulu liyekubhujisweni. Endlini kaNkulunkulu awuzenzela umathanda, wenza intando kaNkulunkulu, kodwa endlini kaSathane uzenzela umathanda ngokuba yena uzenzela umathanda. Amen. So abantu abathanda ukubukwa yonke into bayenzela bona ngokuba bona bafuna ukuthatha udumo, kodwa abantu abenza intando kaNkulunkulu abanandaba nezwe, abanandaba nezinto zasemhlabeni ezizokwenza ukuthi bona bathole udumo bese bayaziphakamisa. Benza izinto ngothando kodwa bebe bedumisa uNkulunkulu ngokuba konke kuvela kuye. Akukho esikwenzayo esizenzela thina ngokuhlakanipha kwethu, ngoba ngisho ukuphila ungazitshela ukuthi uyaphila kodwa egcineni awuziphathele ukuphila kwakho ngokuba mawugula uNkulunkulu ovumile, mawusinda usuke usindiswe ngamandla akhe. USathane akanandaba nawe, akanamandla okunika impilo, unamandla okukudukisa kufaka umoya wenkohliso ukuze ubhubhe kanye naye ngokuba uyazi ukuthi isikhathi sakhe sifishane. So simelwe ukuthi sazi intando kaNkulunkulu. Ungiphi incwadi yaseKorinte yesibili isahluko 4, soqala from verse 1 ukuze sizwe ukuthi ngabe le gospel ngempela umusa wakhona lwesunikiwe usunikela ukuthi ke siuxhaphaze yini, noma lo musa sunikelwe ukuthi sizisole. Ngokuba phela uma ucela uxolo kumuntu uthi uJesu kuSimoni embizile umfarisi ethi akazodla kwakhe, mase kufika umuntu wesifazane ezomgeza izinyawo ngezinyembezi, amsule ngezinwele zakhe umuntu wesifazane ekhala, mase ithi le ndoda uSimoni enhlizweni yayo ukuba uyazi ukuba lo umprofethi kaNkulunkulu ngempela, ngabe uyazi kulo muntu wesifazane uyisoni noma isikhohlakali, kube ngeke azavuma ukuthi amenze kanje. Wayesethi uJesu kule ndoda ngoba uJesu wazi konke. Azange asakhulume lo mbhemu kodwa wakhuluma ngenhliziyo. uJesu wasekhuluma naye ngomlomo wathi, Simoni, seloke ngifike la kwakho awuzange uzunginika amanzi, awuzange uzungiqabule. Akusho ukuthi uJesu mefuna uqatshula ukuthi uyisitabani, lokho kusho usiko lokubingelela ukuthiwa khona ukwanga okungcwele. So khulunywa ngalokho ningabe senithi nezwake kuthiwani uJesu wathi ufuna uqatshula ukuthi uyisitabani. No, ungazidukisi ngokuba uzothola wena sokesihogweni ngokuqambela amanga eBhayibheli. uJesu indoda, uma kuthiwa ibandla unkosikazi kaKristu, lokho kusho ukuthi uJesu uyindoda. Izwi liyimbewu likhiqiza abantu abafana nathi abamukela ivangeli baphile ngokukholwa. So ungalinge uzikhohlise ufuna ukuthatha uJesu Kristu umenze abe soft njengawe ufuna ukumphendula isitabani. Lokho kungumangalela uKristu umthuka ngezinga eliphakeme. So njengoba ekhuluma nje uJesu Kristu noSimoni uyamtshela ukuthi wena wenza ngalutho njengalomuntu wesifazane. Bese thi-ke amtshela istory uthi-ke kunabantu ababili ababekweleta, omunye wekweleta ungango-50 rand, ngizokwenza isibonelo, omunye ekweleta ungango-500. Ngenxa yomusa lo babemkweleta wayesebaxolela kubona, wabaxolela ubabili. Wayesebuza uJesu kule ndoda wathi mocabanga omuphi waxolela kakhulu. Le ndoda ithi lo owayekweleta kakhulu. Thi kunjalo-ke emehlweni umuntu uzibona elungile, asheshe abone ukuthi yena ungcono, isono sakhe esingcono. Kusho ukuthi yena uxolelwa kancane. Yebo kunjalo, kanjalo nalabo abayizoni kakhulu mebexolela baxolelwa kakhulu. Can you imagine ukuthi uxolela kwakho uxolela kakhulu ngokuba yisoni, ngokuvuma ukuba yisoni. So kusho kona umusa lowo ukuthi ungawuxhaphazi umusa ngokuba mawuxoleliwe uxolele ngomusa
unikiwe ithuba lokuthi ke uxolele nawe uyazibona ukuthi uyisoni. So lo muntu wesifazane uJesu Kristu wathi ke uyamxolela. Njengoba emxolela kwakhona futhi ukuxokozela abantu benganeliseki bethi ubani uJesu Kristu ukuthi yena angaxolela abantu emhlabeni. Kodwa isho kahle imibhalo ithi amandla wanikwe wonke ezulwini nasemhlabeni. Ngenxa ungaqondi nangenxa yongabi nakho isambulo ingakho abantu bengafuni ukuxolelwa, bexhaphaza umusa, bezenzela umathanda, bethi basindisiwe kodwa bebenza izinto ezokungcola nezinto ezobunuku nezinkohlakalo, bezikhohlisa ngokuba uyise usathane ubabambile ngamanga, ngomoya wamanga nomoya wenkohliso, ngokuba baphila kamnandi kodwa at the same time bebeshona egodini beya esihogweni. Why? Ngokuba yini? Bafuna ukujabulisa inyama, abantu bagude ekutheni ukuthi bajabulise inhliziyo zabo. Mesethi umuntu uyakholwa, umuntu okholwayo ukholwa ngokwembhalo, njengoba imbhalo isinika imiyalo kumele silandele. Lo myalo mesilandela iyona esiholela ekukhanyeni nasendleleni yeqiniso nesekuphileni okuphakade okunguJesu uKristu. Lowo nimphikayo njengoba niqala nenza izinto zasenyameni. So simelwe ukuthi ke senze intando kaNkulunkulu. Siwazi ukuthi usho ukuthini umusa. Umusa usho ukuthi uyavuma ukuthi uyisoni, njengoba uJesu Kristu ethunyeliwe emhlabeni ukuthi azothethelela abantu izono. Kwachitheka igazi lakhe, bemshaya, bemthela ngamathe, bemthuka ngenxa yakho soni. Umele ukwazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi umusa unikiwe. Ongikho le ncwadi. Incwadi yesibili kwabaseKorinte, isahluko sesine, ivesi lokuqala. Yes sir. Ngakho lokhu sinale nkonzo. Ile nkonzo lesinikiwe, inkonzo yomusa neqiniso. Usho njalo uJohane uMbhaphatisi. Njengokuba sahawukelwa asidangali. Uthi uJohane uMbhaphatisi lo uze ngawo umusa neqiniso. Uze ngomusa neqiniso. Mesetshela abafundi bakhe ethi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Ukuphila umusa. Iqiniso ukuphila. Indlela ukuphila. Utholakala kubani na? kuKristu Jesu, umkhokheli wezono zethu, umxhumanisi wethu noNkulunkulu, ongumbuyisi. Buyisa thina, usibuyisela uNkulunkulu. Ungumhlatshelo ophelelisiwe olungileyo. Uphelelisiwe, uperfect. So le nkonzo le akuyona inkonzo yokudlala umasigcozi, nenkonzo ekhuluma ngengcebo yemali, nengcebo yokuthi unenkomo ezingakanani nezimoto nabafazi abangakanani. Akuyona le nkonzo le yalokho. Uma wena ushumayela inkonzo ehambisana nalokho, wena uyisigqila sikaSathane. Sathane uyakuhola, uyakubusa, uyakulutha, ukuholela ebumnyameni ngokuba akafuni ukuthi wena usindiswe. Ithini incwadi? Ngakho lokhu sinale nkonzo njengokuba sahawukelwa. Yayizwa ithini? Ithi sahawukwela. Le story bengisixoxa ngithi umuntu wesifazane ozosula uJesu Kristu ngezinyembezi zakhe, ekhala ezisola, emsula nangezinwele zakhe, ufuna ukuhawukelwa. And futhi uJesu Kristu khona into engifuna ukukutshela yona, akaphoqi noyedwa umuntu ukuthi akholwe. Kodwa indlela ibekiwe ukuthi okholwayo akahambe nayo indlela.
So uma uhawukelwe ingokuba unikiwe ithuba lokuthi na ubone ukuthi uyisoni, cabanga uzohawukelwa ungaboni ukuthi uyisoni kodwa ukhonjiswa mase uyanikwa nendlela yokuthi uma ufuna ubulungiswa nansi indlela umusa lo sikhuluma ngawo. Ukwazi umusa nokuthethelelwa ukuthi kusho ukuthini, kusho ukuthi unikwe ithuba lokubona ukuba isikhohlakali noma ukuba isoni noma ukonakala kwakho. Umusa nokuhawukelwa kusho lokho. Neqiniso likhona lapho ngokuba konke kwenziwa ngeqiniso. Kuhawukelwa wena uNkulunkulu ukwenza konke lokhu ngokuba unomusa nothando, kepha ngaphambi kokusekelwa komhlaba uNkulunkulu usevele usethe ufuna abantwana bakhe babengcwele ngokuba yena ungcwele. Kepha akekho phoqiwe ukuthi ahambe le ndlela yokungcwele, ukuthi athathe umusa nokuhawukelwa. Uma ke izwi lifika kuwena libokukhanya, ukwamukela ukukhanya, wena uyakwamukela ukuxolelwa, na uyafuna futhi ukuxolelwa ngokuba uyazibona ukuthi uyisoni. So uzolahla phansi ibhodlela likaBhiya, uzozilahla phansi inwele zokufakelwa, uzoyilahla phansi yonke le mithi le othi ulapha ngayo abantu izitaputapu nezikhumba lezo zifakile emzimbeni. Uzoyeka ukuba nezithombo tongeni uthi onkulunkulu bakho uzozishisa. Uzoyeka ukukhuluma into engekho ngokuba uzama ukuba muhle phambi kwabantu. Uzoyeka ukulala ngaphandle komshado ngokuba uNkulunkulu uthi ungcwele. Unikwe ithuba nawe lokuthi ulungiswe ngokuba ithi incwadi ngaphandle ezulwini angeni lutho ongcolile. Ngaphandle kukhona bonke abantu abangenza izinto ezinhle. So ukuze wena ulungiswe wazi indlela kaNkulunkulu kufanele uyazi usaphila. Ngoba uma sowufile ngeke uze uyazi. iBhayibheli liwumhlahlandlela wokuthi sikwazi ukubuyisana noNkulunkulu, sibuyele kuye njengokuba siqhamuka kuye. Yeyizwe indaba. Umhawu, uhawukelwa, ukuxolelwa, ukunikwa isikhathi sokuthi uzibone. Kodwa ke ngenxa ukuthi nabaprofeti bamanga abaningi, nabafundisi bamanga abaningi, abantu sebedukile abasawazi ukuthi usho ukuthini umusa. Abasakwazi ukuthi kusho ukuthini ukuba yisoni. Bazi ukuthi umuntu oyisoni umuntu obulala abantu and ngeke asalibona izulu. Kodwa kusho yena uhleli efebeni. Baphenduka imbuqa konkana. Bonke baphenduka imbuqa. Lonke ikhanda liyagula. Ngokuba siseke isidingo sokuthi ushawe, sawunikwe umusa ukuthi wena uhawukelwe. Ngabe lo musa uyawufuna yini ukuthi wena uhambe uhawukelwe? Noma ngabe wena ufuna ukuba usopolitiki uqhubeke ukhohlisa abantu, uqambela abantu amanga, unika abantu amalungelo aphambene nelungelo likaNkulunkulu. Zibuze uziphendule ukuthi wena ngabe usafuna uqhubeka uhlale ube isitabane, kodwa uthi uyakholwa ekubeni uNkulunkulu ukutshela kahle ngale iBhayibheli elifundisa ngalo ukuthi uNkulunkulu wadala uAdam noEve. Ayikho into ephakathi nendawo. So wena uma uzifaka phakathi nendawo uletha ubuyaluyalu. Uthi uNkulunkulu unamanga, akadalanga umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Wafaka nomuntu phakathi nendawo wathi ke lo muntu uyisitabane. Kodwa le iBhayibheli oliphathayo lithi uNkulunkulu wayibhubhisa iSodoma neGomora ngoba amadoda ayelala wodwa. Ukutshela ukuthini lokho? Izitabane zonke zesihogweni. Uma ungaphenduki awunandawo uNkulunkulu. Ngiphi?
njengokuba sahawukelwa asidangali. Asifuni ukuphela amandla manje njengoba nompostoli Paul ethi ke uyawubona umusa yena naye wawunika umusa njengathi oyena owezingela abantu abahamba ngalowo ndlela. uNkulunkulu wakhazimula kuyena walamukela izwi wathwala ubunzima azange asafuna ukubheka emuva. Yini ubona ukukhulu kukaNkulunkulu and uNkulunkulu uyayazi inhliziyo kampostoli Paul. Ingakho amkhetha phakathi kwabantu abaningi abantu bayakholwa. Ama-high priest, abafundisi abakhulu, wabayeka wakhetha inceku ababeyisebenzisa beyithuma ngapha nangapha ukuthi yenze ukhohlakala. Ngenxa yentshisekelo ayenayo ngoNkulunkulu, uNkulunkulu wamhawukela. Yawubona umusa. Unikwa abantu okuthiwa umuntu osegxeke wagxekwa. Kuthiwa lo ayikho indaba yakhe. Phelile ngaye. Afike uNkulunkulu azikhazimulise kuyena abakhombise labo abamkhombayo ukuthi akukho okudlula uNkulunkulu. uJesu nomusa. Ngiphe Kodwa sizilahlile izinto ezifihliwe zehlazo. zonke izinto ebesizenza enyameni ngisaphila enyameni angikwazi ukuphinde ngizenze ngoba incwadi yaseGalatia before ubuyize la hambe kwincwadi yaseGalatia ngifuna ungiphe uchapter 1 Incwadi kwabaseGalatia isahluko sokuqala. ongiphe uchapter 2 Incwadi yompostoli uPaul kwabaseGalatia isahluko sesibili verse 18 verse 18. Ngokuba uma ngibuye ngakhe engikubhidlizileyo. Ngokuba uma ngibuye ngakhe engikubhidlizileyo ngifakaza ukuthi ngingoweqa umthetho. uphinde ufunde ngale ncwadi yaseKorinte bese uphinde uzongifundela leyo ncwadi leyo le verse endifunda verse 2. Kodwa sizilahlile izinto ezifihliweyo zehlazo. So uma usindisiwe khona izinto eziyihlazo osindisiwe kuzona ozilahlayo. Uma sawuzilahlile lezo zinto athi umpostoli Paul kwincwadi yaseGalatia chapter 2 verse 18. Ngokuba uma ngibuye ngakhe uma ngibuye ngibuye kuma ngiphindele emuva ngiyareverse manje. Yes, Lord. Ngizilahlile izinto eziyihlazo. Yes, Lord. Kodwa manje sengifuna ukuphindela emuva. Mina ngisindisiwe. Yes, Lord. Nganikwa umusa. Kodwa manje uma ngibuye ngiyokwakha izinto noma ngiyoqhubeka ngenze izinto ebese ngiziyekile. Yes, Lord. Mina ngifana nesaphula mthetho. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngisaphula mthetho and iBhayibheli lisho ukuthi ke umthetho owezaphula mthetho. Yes, Lord. Yes, Lord. So angikwazi ukuthi ngithi ngisindisiwe ngifike ngiyeke bese ngiphinde ngokuba senginikiwe indlela yokukhanya njengoba nginikwe indlela yokukhanya kumele ngihambe ngayo. Uma ngihamba ngendlela yokukhanya okusho ukuthi mina nginikwe umusa. Ngiyawubona umusa, ngiyawubonga umusa, ngiyawuthatha ngiyawamukela umusa, ngifuna ukuphila ngawo umusa. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngokuba ngiyabona ukuthi zonke lezi zinto ebengizenza ngiphuza, ngibhema, ngihleba, ngiqamba amanga, ngidaka utshwala, ngintshontsha, ngibulala, ngikhipha izisu, ngithakatha, ngifundisa ivangeli lamanga. Konke lokho bengalungile. Ingakho uNkulunkulu engikhombisa umusa. Ingakho ngikuyeka.
ngokuba lokho kuwukubhubha Yes, Lord. ngokuba konke kujabulisa inyama ukubhema ugwayi kujabulisa inyama Yes, Lord. Yes, Lord. yini ezuzo umoya engcwele ngokubhema kwakho ugwayi Lutho. ukudakwa utshwala ukudakwa imizwa yakho yini ezuzo umoya engcwele ngokudakwa kwakho Sebenza nje. ngokuba incwadi yezakha izisho ithi iwayini lingumkhohlisi liyinhlekisa lenza umuntu alahlekelwe ukuqonda nesimilo Yes, Lord. Amen. ukulala nabantu besifazane abaningi abahlukahlukene inyama efunayo inhliziyo enghohlisayo umoya engcwele akajabuli ngaloko ngokuba yena ukhulumile izwi lakhe ukuthi umzimba wami uyithempeli lakhe Yes, Lord. Yes, Lord. angikwazi ukuthatha ithempeli lakhe ngilenze umathanda noma ngilenze indawo yokudlalela usathane Amen. Amen. so uma ethi umoya engcwele thatha umfazi Yes, Lord. ube nomfazi wakho uhlale kuyena Amen. uzokwenza lokho kusho umoya engcwele ube nomfazi wakho nezingane zakho uzikhulise ngezwi ngokuba umoya engcwele uthi qeqesha ingane yakho ukuze ikhule ibe yilokho ekufanele ibe yikho Yes, Lord. ukuze uma seyikhulile ingezi ukugudluka Amen. kuNkulunkulu Amen. ingakho ithi incwadi lemfundiso uyakuphila ngayo njengoba uphila ngayo mihla yonke yokuphila kwakho uzofunda iBhayibheli Amen. uzolandela imfundiso yeBhayibheli uzokhuleka uzozila ukudla uzohuba ubele uNkulunkulu konke okwenzayo uyamdumisa khumbula konke ukwakhele udumo lwakhe udumo ngolwakhe akulona udumo lukamsheki Nope. so uma wena sawunikiwe umusa wakhishwa wazilahla zonke izinto zobumnyama Yes, Lord. Amen. uma sawuphinda soyokwakha lokho okubhidlizile Amen. wena ufana nenja Hallelujah. ufana nengulube Yes, Lord. efike yagezwa Amen. yaphinda odakeni Yes, Lord. noma yinto efike yaphalaza Amen. ngoba lo mphalazo ukuthi ungafanele ukuhlala emzimbeni Amen. ngenxa yokuthi ke isizungu siyabulala nibulawa isizungu into enenza ukuthi ayilalela into enenza ukuthi nihlale ezonweni zenu isizungu Yes, Lord. phela akekho umuntu ohlele esonweni onoJesu Kristu no Nope. ngeke ngamane ngeke ukushumayela ivangeli ngokuba kusho ukuthi konke lokhu kungamanga phela uNkulunkulu akayena umuntu. Hamba mama. Hallelujah. uNkulunkulu akayena uNkulunkulu obuyalo uyalo Yes, Lord. akayena umuntu ukuze aqamba amanga nokuthi azisole Yes, Lord. Yes, Lord. hambe kwincwadi yamaNumbers Numero chapter 23 verse 19 uNkulunkulu into ayikhulumile uyikhuluma ngokwazi kodwa ubuhlungu benhliziyo yakhe bubangelwa yithina ngeke ungafuni ukuba ingane ezilalelayo ingakho isiqalekiso songezwe nesiqalekiso sobukhulu benhliziyo buhlasela ithini incwadi Incwadi uNumeri isahluko 23 verse 19. yes sir uNkulunkulu akasiye umuntu uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga. qedile phinda ngale usho iBhayibheli uNkulunkulu akasiye umuntu Yes, Lord. ukuze aqambe amanga Yes, Lord. so angikwazi ukuthi ngizothi ngikuKristu Amen. ngibe ngifeba Nope. ngibe ngikhonza izithombe No. ngibe ngihlabela amadimoni Amen. ngibe ngihamba izinyanga nezangoma ngibe ngishumayela ivangeli lokuthi abantu bazobusiswa abaningi ngibanika iziwasho akulona la uNkulunkulu lo vangeli akulona so wena uthe usindisiwe hlala osindisweni lakho nixawa izinto ezincane ukuhlupheka kwalemhlabeni kube yikona okuzokwenza nikunikhuthaze ukuthi nilahlekele ukukholwa kwenu nokuphila kwenu kuNkulunkulu
Mase niphindele nikhohliswe labafundisi bamanga. Banibuyisele ekutheni nina niyokwakha izinto bese nisibhidlizile. Yes, Lord. Seniphenduke izaphula mthetho. Baningi abantu ade bekhululiwe emaketshangweni obumnyama kodwa ngenxa yezinhlupheko zesikhashana bakhohlwe ivangeli. Bathi uNkulunkulu useyobona naye. Vele uzobona uNkulunkulu ngokuba thiwa isihogo sakhiwe and incwadi yezaga ithi ukufa nesihogo akugcwali. Yes, Lord. Kuphambi kwakho uNkulunkulu uthi ezulwini uyamfica lapha. Uthi esihogweni lapha, ejuleni kolwandle lapha, uyepheleni komhlaba lapha. Ungaphezulu kwakho konke. Awuna kumbalekela. Ngiphe Hallelujah. Kodwa sizilahlile izinto ezifihliwe sifanele ukulahla izinto ezimbi neziwumngcola eziletha ihlazo kuthina abantu bayakholwa. Asihambi ngobuqili. Asahambi ngenkohliso. Inkohliso eqhamuka kubantu abaphethe ivangeli lamanga. Yes, Lord. Yes, Lord. Asahambi ngaleyo nkohliso. Yes, Lord. Yayizolonto leyo. Asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu. Senza ngakho konke samandleni ukuthi sihlale ezwini. Amen. Ngokuba siyazi ukuthi uma sikhuluma into engekho eBhayibhelini Yes, Lord. nathi siyamphika uKristu uma senza njalo. Yes, Lord. Yes, Lord. So simele ukuthi senze lokho okubhalwe phansi eBhayibhelini. Hallelujah, glory to God. Simele ukukhuluma into ekhulunywa uMapostle Paul njengoba injalo. Uma wena ufuna ukuhlukanisa iBhayibheli phakathi nendawo, wena unenkinga. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Unenkinga. Amen. Angikhathali ukuba ufunde kangakanani, ukuba ufuna ukufunda kakhulu uzofunda iBhayibheli. Yes, Lord. Ungaliye kuqala nje incwadi yaMshumayeli ukuthi ke izincwadi eziningi zikhathaza umzimba nengqondo. Yes, Lord. Asinamsebenzi Yes, Lord. ngoba zilahlekisa yini? Amen. Ngiphe lo ncwadi leyo incwadi yaMshumayeli chapter 12 Amen. verse 11. Yes, Lord. Umshumayeli isahluko 12 verse 11. Yes sir. Amazwi ohlakaniphileyo Amazwi ohlakaniphileyo anjengezincijo afana into ecijile. nezigaba zawo Izigaba indlela akhiwe ngayo zinjengezipikili enza ukuthi umuntu onenhliziyo elikhuni uyahlabeka uma ezwa amazwi obuhlakani. ezinamatheleyo. Do you understand? Umuntu onenhliziyo elikhuni, intamo elikhuni uma ezwa izwi Amen. lifana nenkemba kuyena, liyamgenga, liyamsika. Yes, Lord. Okunjalo omunye umprofeti kwincwadi kaLuka ngesikhathi kuzala uJesu Kristu ukuthi lengane le Amen. Yes, Lord. iza kabi Yes, ngokuba izokwahlulela yonke into. Yes, Lord. Ngisho uqobo lwenu nina Yes, abazali. Lord. Ayikhethi. Amen. So manje obethi incwadi izwi Amen. lobuhlakani Yes, Lord. lifana nezipikili ezinamatheleyo. Yes, Lord. Yahlaba izwi. Ephiwe ngumalusi munye. Munye omalusi uKristu Jesu umoya engcwele. Yebo phezu kwalana ndodana yami. Manje na-ke wendodana Mawuxwaye aphelisisa. ukwenza izincwadi eziningi. Yekani ukuhamba nesikoleni nefundela ubufundisi. Akunakuphela. Anifinyeleli futhi eqinisweni. Nokufunda okuningi kukhathaza umzimba. Niyafunda, nifunde, nibuye nizodukisa abantu. iBhayibheli liphambi kwakho. Libhalwe yonke into ngokucacile okusobala njengezinqa zesele. Amen. Amen. Kodwa wena ukhethe ukuzenza impumputhe. Yes, Lord. Ingakho uJesu Kristu athi mawucabanga uma impumputhe ehola impumputhe kuzokwenzakalani. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Mawucabanga wena uma uhola umuntu ongakukhuza esonweni sakho naye usho ukuthi uphila ngesono. Yes, Lord. Ngokuba uyahola la akazi ukuphelelaphi. Amen. Baningi abantu abaphatha amaBhayibheli uyabashumayela ngeke kube ngemlalele ngingamuzi ukuthi uthini. Amen. Kodwa uyakhuluma. Kodwa uyakhuluma. Hallelujah. Bakhuluma
izinto eziningi bekhuluma uwangala isho njalo incwadi bakhuluma uwangala bekhuluma izinto abangazazi bekhuluma amanga Amen. yini Amen. bakhuluma ukuhlakanipha kwabo Amen. ngiphi Incwadi ngokukaJohane isahluko 5 verse 39. yes sir Nihlola imibhalo ithi ihlolani imbhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade ngokuba kuyo. kuyona nithini Ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo. lalela-ke uma ithi ihlolani imbhalo Yes, Lord. Yes, Lord. ikho itshela ukuthi nansi imbhalo kumele ihlole ayishongo ukuthi hamba e-university noma esikole sokufundisa No. Amen. uma wena uye esikoleni ngoba ufuna ukuthola isitifiketi sobumfundisi uyakhokhela lokho ngineshomo Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. ukhokhela ukuba umqambi wamanga Yes. ukhokhela ukuba indodana kaSathane Amen. Amen. ukhokhela ukuba isikhohlakali ukhokhela ukuba umfundisi oyimpumputhe ebezoholela abantu baNkulunkulu ekubhujisweni nibalekela iqiniso nize niyothenga amanga Amen. nithenga amanga lithi incwadi thenga iqiniso isho njalo incwadi ezayo Yes, Lord. ithi lithenga iqiniso ungadayisi Yes, Lord. Amen. thenga iqiniso ungadayisi Yes, Lord. Ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo. imbhalo ngeke uhambe uyothengela ube umfundisi No. uNkulunkulu owenze umuntu umfundisi Yes, Lord. uIsaya azange abe umprofeti Amen. Amen. ngokuthi wakhokhela akekho noyedwa kuthiwa wakhokhela No. ngifuna unginika yedwa okuthiwa wahamba esikoleni wakhokhela ube umfundisi Simanzi. Hallelujah. kusukela ku-Abraham Yes, Lord. kuze kuzofika kuJesu Kristu Jesu Kristu azange ngisho esikoleni Amen. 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 okuthiwa wekhokhela ngokuba umpostoli Paul uthi wayenentshisekelo Yes, Lord. kodwa ngendlela engafanele Yes, Lord. wayenentshisekelo ngendlela engafanele Amen. Ninentshisekelo. nani nentshisekelo isho njalo futhi incwadi yaseRoma chapter 10 verse 1 Amen. nani nentshisekelo Hayi ngokwezi. hayi ngokwezi Yes, Lord. anihloli imbhalo anifuni ukuvuma iqiniso Amen. niyasaba nincomela ukuthandwa abantu ngokubuya asho uJesu Kristu athi anobheka abantu uma benzonda ngokuba nami bangizondile Yes, Lord. uma bekuthanda khona okuwrong ngawe ngokuba ke nobaba babo babe ngamaprofeti bamanga babe bathanda Yes, Lord. so uma ngishumayela ivangeli angishumayeleli ukuthi ngincenge ukuthi wena ungithande anginandaba nawe No, no, no. ngiyakuthanda ingakho ngitshela iqiniso Amen. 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 iqiniso liyakukhulula Yes, Lord. Yes, Lord. ezindaba Amen. iqiniso liyakukhulula usho njalo uJesu Kristu Yes, Lord. athi lowo othatha izwi Amen. eliqhamuka kwindodana yomuntu Amen. ukhululiwe noma ngabe ubani okhululwe uNkulunkulu uJesu Kristu usekhululiwe Amen. Amen. ngisho sehamba ekhuluma nabapostoli bakhe kwincwadi kaJohane ethi-ke lowo elimthethelelayo uthetheleliwe lowo elimbekelayo izono zakhe zibekeliwe ngokuba yini ngitshelile ngathi le vangeli akekho ophoqiwe ukuthi alikholwe Amen. ngisho wangibiza ngamaphi amagama uyasho uJesu Kristu nami ambiza ngodevelo Yes, Lord. Yes, Lord. yini enhla ngokuba lento engikhulumayo yakhulunywa uyena Yes, Lord. Amen. Amen. yini enhla ngokuba le vangeli engishumayelayo lashumayela uIsaya lashumayela uJeremiya uMoses Amen. ethi abantu abakholwe kuNkulunkulu Yes, Lord. sinikhomba uNkulunkulu nina nikhombana emntweni esingayazi asiyale lenikhuluma ngayo Thola udumo komuntu. Hallelujah. nizakhela udumo lwenu Yes, Lord. nifuna ukuba osaziwayo nihambe ngezimoto ezibizayo Yes. nilale nezingane ezincane abafundisi abayitabane abantu besifazane abashumayelayo thiwa asihlole imbhalo Yes, Lord. uma uhlola umbhalo kukhona lethiwa khona besifazane angashumayeli No, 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 no. thiwa sihlola imbhalo ngokuba kuyona sithi sinokuphila okuphakade Yes, Lord. iyona efakaza ngoJesu Yes, Lord. Yes, Lord. Kepha anivumi ukuza kimi. anivumi ayizindaba ithini anifuni ukuze eqinisweni
Anifuni ukwamukela imfundiso yeqiniso. ukuba nibe nokuphila. Anifuni hayi ukuthi niyazenzisa, anizenzisi. Niyakukhombisa ukuthi uthi umfundisi unesonto eseligijime for more than 20 years. Kodwa isonto lakhe ebandleni abantu besifazane bagqoka amabhulukwe beqala ukungena kuze kube namhlanje bafaka amacici nama makeup. Amadoda ayalalana esontweni lakho. Amadoda amithisa izingane ngaphandle komshado esontweni. Kugcwele izingane ezingamahlonga endlebe esontweni. Hallelujah. Kufundisa abantu besifazane kulpulpit abagqoka amabhulukwe. Nabantu neziphandla. Abantu besifazane abamboza amakhanda uma beshumayela. Hallelujah. Abantu bafaka iziphandla khona izangoma. Yes, Lord. Nithi nihlole imbhalo kodwa. Eliphi levangeli elishumayelayo? Omuphi leJesu elimshumayelayo? Sifuna ukwazi. Ngoba phela umusa ukuthi ubone ukuthi uyisoni uyeke. Uma umpostoli Paul ngaleke incwadi eKorinte 2 sahluko 4 verse 2. Amen. Kodwa sizilahlile Uma kodwa sizilahlile. Yes, Lord. Ivangeli likhuluma ngokushiya isono. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Sizilahlile. Amen. Kodwa sizilahlile. Yes, Lord. izinto ezifihliwe Nayo indaba. zehlazo. Nayo indaba. Emuphi lo Kristu nenimshumayelayo? Nibiza ushembe ngoNkulunkulu. Nithi sihole shembe ngomoya ongcwele. Yini leyo? Abomination. Hallelujah. Yini leyo? Eliphi leBhayibheli eliphathayo elithi ushembe uNkulunkulu? Cha sifuna ukwazi kuningi kumele sikwazi singakwazi. Ngithakala. Hallelujah. Kuyoze kube nini imanqika. Ngikholela izinto eziphathekayo. Amen. Amen. Ngithanda izinto ezikhala kahle. Iqiniso likhala kahle kodwa nilifuni. Ngokuba lona lithi linokuphila okuphakade. Usho njalo uJesu uthi angifuni ukuza kumina ukuze ngithole ukuphila. Ngincamela ukuba igqila lisebenzele uSathane. Asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu, kepha ngokuveza obala iqiniso sizincoma kunembeza wabantu bonke. Lento asishumayelayo yilesho umpostoli Paul uthini uphinde ufunde. Asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu. Angeke ngize ngishumayele into engekho eBhayibhelini. Fanele yonke into engikhulumayo njengoba ngikwi-pulpit ngimele ukuthi ngikhulume ngezinto ezibhalwe phansi ezikhomba abantu kuphi kuNkulunkulu. Ayikho into ekhomba mina. Kepha ngokuveza obala iqiniso. Fanele siveze ini? Iqiniso. Siveza ngokusobala. Siveza ngokusobala iqiniso. Sithokozisa ngokuthi sikhanye kunembeza wakho ngeqiniso. Sizincoma kunembeza wabantu bonke. Yezindaba Phambi kukaNkulunkulu. Unembeza wakho iwona owahlulelwayo. Yes, Lord. Uyangitshela ngalomzimba phila kona ojabulisayo ozobona. Amen. Uwona lo mzimba nozokwahlulela. Yes, Lord. Ngale msebenzi obuyenza ngokuba ubufida unembeza wakho ukungcola. Ubuka amavidiyo ocansi, ubuka abantu besifazane bakhanuka, uphuma uyolala ngaphandle emshadweni wakho, uvuka ebusuku uhambe uyothakatha. Unomona, unolaka, unenhliziyo elikhuni. Uthando alinandawo empilweni yakho, akukho ukuthula empilweni yakho. Nifuna ukujabulisa inyama. So kwenzile konke lokungcola kwakho, yini oyizuzayo? We champion okudaba. Yes. We champion okuthakatha. Esihogweni lo yakhona. Hallelujah. Fanele ulahle yonke imisebenzi Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Amen. yobumnyama. Ngokuba ayinanzuzo. No. Yiphe. Kepha uma ivangeli lethu lifihlakele. So uma levangeli lingenayo indawo kuwena njengoba sityala sithi ke aliphoqiwe uJesu Kristu akaze aphoqe umuntu. No.
Wabenzela izimangaliso nezibonakaliso badla babemlandelela ukudla abanye. Wathi sebatshela iqiniso bajika bahamba. Yes, Lord. Hallelujah. Ngokuba izwi alinayo indawo empilweni zabo. Bona bafuna izibonakaliso uzathi Yes, Lord. abafarisi befika kuyena bezomtesta. Befuna ukubona isibonakaliso esiqhamuke ezulwini wathi lesizukulwane sikhohlakele seziphingi. Hallelujah. Sifuna izibonakaliso. Yes, Lord. Isibonakaliso senzosibona asike esinye ngaphandle sokuthi njengokuba uJona wahlala esiswini somkhoma insuku ezintathu kanjalo nendoda nayo umuntu yohlala enhlabathini insuku eziwu3. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ivuke. Amen. Ilona power niyolibona. Yes, Lord. Nifuna izinto ezibonakalayo. Sinika izwi eliphathekayo elifuna umoya. Yes, Lord. Lithi uthi mina ngiyisinkwa Yes, Lord. esivele ezulwini. Yes, Lord. Amen. Odla mina udla ukuphila. Yes, Lord. Amen. Mina ngamanzi agobhozayo. Amen. Ophuza mina uphuza ukuphila. Amen. Yini engiyifunayo? Ufuna ukuba istar, ufuna ukuba isoccer star, ufuna ukuba iTV star, ufuna ukuba irap star. Nina abantu abazali nifuna ukuba amahosha ngenkani. Kuma TV nivela nihamba ngezinto. Niveza ama-cleavage. Yini? Nithanda ukujabulisa inyama. Unike umusa. Ukuthi uma uzibona ukuthi uyisoni. Amen. Amen. Wamkele umusa. Yes, Lord. Unikiwe umusa. Yes, Lord. Ukuthi uma uzibona ukuthi wena usikhohlakala ushiye noma ngabe uthi usindisiwe uma uzwa izwi likukhombisa ubunqunu bakho ushiye konke lokho uze kuKristu ngokupheleleyo. Amen. Amen. Incwadi yokuqala kwabaseThesalonika isahluko sesibili ivesi lesithathu. Yes sir. Ngokuba ukuyala kwethu akusikho kokuduka nokokungcola nangenkohliso. Lokho sikhulumayo akubona kwenyama. Yes, Lord. Sinika ukuphila. Yes, Lord. Bengashumayela kanjani ngento engenzayo Amen. ngoba bengizocasha bengizongihlaba nami. Amen. Kodwa lokho esikhulumayo yiloko esikuyekile nathi Yes, Lord. ngokuba anginanzuzo. Yes, Lord. Ekubhlungu kuba isibotho. Kubhlungu. Amen. Amen. Uma sogula kahle uphuza utshwala ufeba ngithi. Yes, Lord. Songasakwazi ukuzicontrol umzimba wakho sovela ukhiphe nje unumber 2 ngendlela ongaqondakali. Amen. Sona sesiboshwe. Usuyazona. Uyaphalaza usathanda uyadla ukudla kuyayiphumela. Siqele. Hallelujah. Inkokhelo yokuba isoni nokuphila impilo engalungile. Imvuzo wakhona uzothola manje uphila noma uzothola sowufile esihogweni. Yes, Lord. Kangakanani uzofaka ubhlungu ufe ungakwazi ukuzisiza wena. Amen. Ngenxa ukuthi wena ongiphele incwadi yaseKorinte lesahlula ekhuluma ngako ukuthi lezwi leli. Kepha uma ivangeli lethu lifihlakele. Yabona uma levangeli lifihlakele kuwena. Lifihlakele kwabalahlwayo. Izindaba ngokuba uyalahlwa. Awulahlwa umhlengi. Yes, Lord. Awulahlwa uBright. Awulahlwa uJesu Kristu. Amen. Uzilahla wena Yes, Lord. ngokuba ufuna ukwamkela. Amen. Izwi uma lifihlakele kuwena lifihlakele kuwena ngokuba ke uyalahlwa. Yes, Lord. uJesu Kristu lezi engalishumayelayo anginahluleli mina. Yes, Lord. Kodwa umuntu oligcinayo izwi lami uyakusindiswa ngoba angizelanga ukuzolahla izwi ngizela ukuzosindisa. Kepha uma umuntu ezwa izwi lami engaligcini yena angimahluleli. Yes, Lord. Izwi engalikhulumayo elizomahlulela egcineni. Yes, Lord. Amen. Amen. Yezwa indaba. Amen. Okukubona abangakholwa uNkulunkulu. Umuntu ongakholwa uNkulunkulu okukubona Amen. abangafuni ukukholwa uNkulunkulu. Yes, Lord. Yes, Lord. Umuntu akusho ukuthi wena ngoba nawe uyakholwa usho ngomlomo no. Umuntu okholwayo umuntu owenza intando kaNkulunkulu. Okukubona abangakholwa uNkulunkulu walelizwe. Kubona
kukhona ukukholwa uNkulunkulu walelizwe uphuphuthekisile ingqondo yabo walahlekisa ukuphila kwabo nokuqonda kwabo akukho ngokuba yini bathanda ukujabulisa yini inyama ithi incwadi Yes, ningonkulunkulu Lord. bophezulu konke Yes, Lord. ningamadodana ophezulu konke kodwa nizakufa Amen. njengamakhosi Yes, Lord. ayikho enye indlela Amen. Amen. umelwe ukuthi wena usindise Amen. ubuyiselane noNkulunkulu ngoJesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngiphe incwadi Amen. yayo incwadi le chapter 5 chapter 5 walo ncwadi verse 17. Hallelujah. incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesihlanu Yes sir. verse 17 kanjalo uma umuntu ekuKristu So uma sowushada noKristu uyisidalwa esisha uyisidalo esisha okokuqala kudlulile konke ukungcola njengoba disha incwadi kaMaphostoli Paul ku chapter 4 from verse 2 Yes, Lord. ithi ulahle zonke izinto. Yes, Lord. So manje yagcwalisela nala ithi uma umuntu ekuKristu Yes, Lord. useyisidalo esisha konke edlulile. Yes, Lord. bheka Bheka manje sekuvele okusha into esifunayo sifuna umuntu omusha kuwena. Yes, Lord. Yes. Sifuna umuntu omusha ingakho uJesu Kristu athi akekho umuntu ongathi ke uzosingena kuNkulunkulu noma uzothola umbuso kaNkulunkulu engazange azalwe kabusha. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Fanele ukuzalwa kabusha Amen. ukuze wena wamkeliswe isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Fanele uphenduke ezonweni zakho ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela izono zakho. Amen. Ngiphi incwadi yezenzo Amen. sahluko sesibili verse 38. incwadi izenzo zabapostoli isahluko sesibili verse 38 uPetru wayesethi phendukani Kaze ukuthi ngiphenduke yilowo nalowo abhaphathizwe lona lo ufana bhaphathiswe egameni likaJesu Kristu igama likaJesu Kristu lona lokubhaphathisa kukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuze wena uthethelelwe izono zakho khona niyakwamukeliswa ukuze unikwe isiphiwo sikamoya oyingcwele usonikwa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Isiphiwo sikaMoya oNgcwele akusona isiphiwo sokudlala. Izinto lezi eziserious Amen. njengayi gospel uNkulunkulu serious njengoba isho incwadi uNkulunkulu ayela umqambo wamanga. Amen. So unikiwe isikhathi manje ukuthi uphenduke Yes, Lord. uze uNkulunkulu ngokuqonda wamukela umusa uphile ngomusa uzisole uzithobe uNkulunkulu uzinikele ukuba iyona into ongayenzela uNkulunkulu leyo ukuthi uzinikele umzimba wakho njengemvu ezakuhlatshwa. Yes, Lord. Umzimba wakho ufuneke ube umhlabelo omsulwa ongenahlakambimbi. Amen. Amen. So uma uphendukeli ukuthi uphinde uhambe uyophindela futhi ezonweni zakho no. Awumusa ubona umusa lowo ukuxhaphaza umusa kaNkulunkulu. So siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe elinamandla elingcwele eliphilayo elinokuqonda. Sithi namanje siyalinika udumo igama lakhe siyaliphakamisa sithi uNkulunkulu phakeme unamandla siyabonga ngakho konke uNkulunkulu asenzela kona nasenzele kona kulesikhathi esiphila kusona manje kulesikhathi zokugcina sithi ke nathi masibe namandla siwathola kuye ukuthi sihlale kuye singaguquki noma zifika izikhathi ezinzima kodwa ke siqhubeke sibekezele ngokuba konke lokho kuyinhlupheko okwesikhashana uyasho uNkulunkulu uthi ke isiliva negolide umlilo uhlola igolide kodwa uNkulunkulu uhlola inhliziyo. Nathi uNkulunkulu uyasihlola ngendlela zakhe esingazazi ngokuba uyena konke eqhamuka kuyena. Siyambonga uNkulunkulu uthi uyeza masinyane Yes, Lord. Yes, Lord. uzokwamukela uzokomelisa umuntu ngemsebenzi yakhe. Yes, Lord. So siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe nangomusa wakhe kuze kube phakade. Amen. Sosifale umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga Nkosi uJesu ukuba wena
ungumsindisi weimpilo zethu. Siyakubonga Nkosi uJesu kuba wena before umhlaba uzusekelwe wena wawusukwenzile konke. Baba, siyakubonga ukuthi inkonzo yokuthi umuntu abuyiselane nawe wena uyenzile emaphakadeni. Thinta inhliziyo zabafowethu nodadewethu besazozwa. Thinta inhliziyo zabo bonke abantu abezwayo izwi lakho Nkosi, ukuba laba sebecezukile endleleni nalaba bebehamba bese bayakholwa, wena ubakhombise Nkosi ngezwi lakho ukuthi wena ukukhanya okuphilileyo okuletha ukuphila. Amanzi agobhozayo ngaphakathi kumuntu abe yimfula, ukuba laba bangenawo Nkosi lawo manzi agobhozayo ubavezele ngezwi lakho, ukuba Nkosi ngaphandle kokuthi umuntu abhabhadiswe ngamanzi nangokomoya angeke awubone umbuso wezulu. Siyacela-ke Nkosi uJesu ukuba abantu bakho bavezele ngezwi lakho elinamandla, elisindisa likhulule kubo bonke abantu kumaketango bomnyama babophile, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ekuyilona lodwa igama osinike lona wena Nkosi uJesu, ekumele abantu basindiswe ngalo. Siyacela-ke Nkosi ukuba nalabo abangekho right uphinde ubathinte ngesandla sakho sokomoya, uphulukise yonke leyo moya ebabambile, ngoba wena Nkosi ubathengile. Isifo akosifo esinesabelo emzimbeni yakho, ikakhulukazi Nkosi labo abakholwayo egameni lakho. Baba, siyabonga manje naphakade. Amen. Bazalwane, soyishiya imininingwane kubo bonke labo abafuna ukubhabhadiswa, abalamukelayo izwi, asebesithathile isinqumo enhlizweni yabo kuba bayafuna ukuphenduka. Inkosi uJesu uyakhuluma nabo, usekhulumile nabo kaningi. Thatha inamba kuze uzothola, uNkulunkulu mayivumile enze indlela size kunina sinibhabhadise egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngiyayishiya-ke imininingwane, ngizoqala ngenamba. Inamba ithi 066 566 9245. Ngiyiphinde inamba ithi 066 566 9245. Email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Intshumayelo ziyatholakala nazo ngokuphelele kwazo ku-YouTube. Uzokwazi ukuthi uphinde uyilalele zonke, ukwazi ukuthumelela nezihlobo zakho nalabo bathandayo ekumele bayisindise nabo sebelizwile izwi, ngoba uNkulunkulu ufuna bonke abantu baphenduke. Ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, usubscribe ukwazi ukuthi usherishe uthumelele nabanye. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-Instagram siyatholakala ukuze sikwazi ukuxhumana nakhona. Uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzokwazi ukuthi ufollowishe nokuthi ukwazi ukusenda ama-DM. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ngoba uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu, ungumqali nomphelelisi manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane, umusa kaNkulunkulu nesikhathi esisinikiwe. Sithi uNkulunkulu aqhubeke asigcine ngalesikhathi sisenza umsebenzi wakhe kuze kufike lesikhathi khona sizothatha le tende sikulona esekhazimuliso ngokwakhe. Namanje nake sithi uNkulunkulu sicela asigcine ngalesikhathi sisalungiswa size sipheleliswe kuye, siphinde futhi sikwazi ukubonana ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.